ngisanenkinga yemali. Phela mina ngisangihlangana naloko ibhizinisi. Umuntu usho nami ekuchazele inkinga yakho wena. Ngiyaqhakeka musuqhama manje usuqhama nalaba. Ngifike la ngifuna angithi ngifuna bengizothathela yona. Webaba. Njengoba uthi wena ufike emva kwesikhathi uqonda ukuthini? Ngoba khona indawo engazuthi asisize. Ngiyaqala mina isikhathi yabo. Waphela u30 days engangimkalele yona. Awusibekele uthi ihamba kanjani? Mina ngizoba khona ngowesonto. Hayibo manje awukho. Ngibhizi kuyimanje ngisiwala ngiyosika kwenye indawo. Wena uhlulwa yini awuthumele Emfethu buka nje endlini yakhe yazi akusiko nakude ila iduzana endlini yakhe. Hayi angeni nomba endlini yami. Njengoba sikhuluma nawe. Bafethu Yini ungahloniphi wena? Nana ningihloniphi ningibamba umsebenzi wami lona ningihloniphi. Usisa umningantu thina sizolungisa isimo. Uzofika le ngihlala khona. Hayibo ngifuna manje. Ngifuna manje. Manje ngifuna ukuhamba ngiyiphethe ngifuna ukuyisebenzisa. Ngiyasebenza la. Nami ngifuna ukuyisebenzisa. Ima ikhona kwayona le sophesipho manje ubona hayibo bongipha run mina. Hayi bangazi. Ngoba ngikhulutshana hayibo kahle. Ima sifuna laptop mfethu. Hayibo baba yini manje inkinga yakho? Ima sifuna laptop. Sikutshelile sathi sokwenza into ezimbili kuwena. And uyasinika le laptop noma siyakuforce ukuthi usinike yona. Laptop ngizoyinika lo sisi. Wayiletha kumina endlini awafika ilandela. Ngenze njani ngeke la mina manje. Yeka lana. Hayibo madoda kahleni bo. Ngiyasebenza mina lana. Sidinga laptop thina. Hayi ngiyabona nje. Wendoda. Yabo nje ukuqala wena ungithumelana ngobhuti bakho. Yabo. Ngeke ngingakuthumela ngobhuti bami. Kunini ngifuna. Sebehlulekile. Uzongilandela igora manje. Hayi manje bekwenze uzongilandela amakhamera la. Hayi khohla amakhamera wena nginikeze ilaptop yami. Yini mama uthi sebehlulekile uqonda ukuthini? Ntamba ngikuzwa kahle. Ngithi mina sebehlulekile. Ukuthi bayilande laptop. Akusi bayilande laptop indlela ababenza ngayo. Benza kanjani? Uyazi lo bethu ubhuti akhabenzeni. Ngithi abenzeni mina yatshela ukuthi abezongilandela laptop. Bayilande kanjani? Bayilande kanjani kanti kumele bafike nemali ongcono. Imali angingise ngikufakelele imali yakho yiphi kwefunana. Namba ke ngithatha isikhathi sami ke. Hayi akwazi. Hayibo ayikho leyo. Ayikho lo. Udinga into yakhe. Wemfethu umsebenzini ngiyasebenza. Yazini ke senze njani ke? Angithi awufune laptop. Okay. Sesenza ke into elula. Siyawuthatha lo mshini uyohlala kodwa ima wawume hayibo siyawuthatha umshini sihamba nawo ngeke nje uthathe ko baba awuzwa siyawuthatha umshini suthatha futhi ima asili suthatha umshini sihamba nawo thina sesifuna ilaptop ukhokhelile nabantu angibakhokhelanga ubakhokhelile la ngikhokhelile thina sifuna ilaptop senze njani bafethi laptop ikhona na sambeni ke solanda ngiyasebenza ngenze njani ngishela asambeni solanda ukukheleni imali ke ngisebenza lana ngeke ubone lokho ngenze laptop webaba ngizozama bafethi ngenze njani manje ngithathele ibuko zakho khululeka sokuseva nje thina sokuthathela yonke into yakho inkinga yini usimanje niyabheda nambe ngene indaba engazazi cha sizoxela mina ngibafakile mina ke ngibafakile mina angithi uyasho ukuthi mayikhuluma nobhuti bakhe bahluleka kuwena ngoba kushuthi wena ingoba wazi wena bese befika kanjani uyazisebenzana mina bafike ngenye indlela yini ungachazelwa yena lo fike naye mina befike kanjani kumele bafike kanjani laptop yami ngabe kade nje waqeda ngabe abaloke wemfethu sisi asenze nje asambeni nalo mshini uzothi mayisebuzwa keke hayibo siyakutshela ukuthi siyahamba nomshini siyahamba nalo mshini angene endlini yakhe aphume le laptop